Sanibonani babukele emakhaya nginibingelele nginamukele ohlelweni lenu eluyintandokazi ngiyalazi luyintandokazi eNingizimu Afrika yonke jikelele igama lami inkosi yamasoka umfokazulu phansi lekwanongoma idladleni production kanye nebheshu production bokuthulela uhlelo sidla ngolidala lapho sisuke sibonisana khona neciko lika Maskandi namhlanje ke angihambi ngedwa njengokujwayelekile niyazi mangabe ngikhona ngisuke ngiphethe isivakashi namhlanje ngishone phansi emzimkhulu ngadlula eThekwini ngajomba ama bridge ngathi ngiyafika umfula ugcwele imoto ayikwazi ukuhamba ngashona ngale komfula ngabuya nensizwa bathi uSolwazi akayichazela ngoba mina angifuni longikhuluma indaba eziningi ngaze ngeqa amagula Solwazi sikubelele sibamukele mfowethu ohlelweni yebo ngiyavuma bhuti ngiyaphila kodwa ohlelweni lo Maskandi olusha mfowethu angingakubambezeli uzivakashele namhlanje ohlelweni yini osiphathele yona lo obingelelayo uSolwazi wakamalunga phansi emzimkhulu emahameli isigodla konke kwakhona kwesenkosi uKhabuzela umfowethu uSilabenzela ngomshakazi mina nguSolwazi nje umfana osemncane kakhulu oqhamuka kule ndawo engakithi emzimkhulu engingakuchaza nje ukuthi ngineqembu elibizwa ngama NMZ ngokurepresenta indawo yangakithi elibizwa ngama NMZ nomzimkhulu ngingasho njalo nje umzimkhulu siyawazi udume kakhulu ngoshuni wabo banoshuni wabo kodwa futhi bayawudlala noshuni ongabo esikoleni ukuthi ushuni wangapha othukela kulungileke angikho lapho kodwa nje uma ungasithi fahla kancane engikuchaza nje mina njengoSolwazi ngi-understand ukuthi uma ungumculi kaMaskandi noma uma ungumculi nje usuke udlalela isizwe sonke siphelele so akufanele uspecialize kakhulu lapho udabuka khona ukuthi fanele ugxile entweni yangakini noma kungafanele ukhohle futhi ukuthi udabuka khona so mina ngidlala nje cishe oshuni bawu5 ku-CD yami ngalinye engisuke ngilenzile nami mfoka malunga umsebenzi ophezukwawo ungowesingaki ulami umsebenzi emingaki ngithe kulonyaka ke ngizoveza ukuthi mina nguSolwazi ngoba ngiveze nje kubantu ukuthi okay manje sengiveza mina-ke manje bayiqaleni bengade ngiqhakambisa indawo yangakithi njalo ngithi ama-NMZ manje ngiza nami ngiqobola manje yini entsha singayilindela kuSolwazi mhlawumbe ehlukile kunama-NMZ Solwazi kuwena ngokuthi bese ngishilo mfowethu ukuthi mina into engisuke ngiyenza umsebenzi wami njalo ngisuke ngenzela abantu ba-complainile noma ngathi ba-commentile kule misebenzi emibili engibe nayo ema-NMZ okuyiqembu-ke leli enginalo ngiphusha vele elinaboshuni abaningi bakhala ngokuthi kukhona ingoma ezibaningi ezithile zohlobo oluthile khona ingoma ezibaningi zohlobo oluthile uSolwazi uzodila kakhulu noshuni loni nenithi ushuni wangale ngaphesheya kothubela uzodila nalo ushuni nje kuphela ama-NMZ azodila noshuni kusuka phansi emkhomazi kushona phezulu eStern Cape izobe sengihamba kanjalo-ke umphelo nje kusho ukuthi koze kulami lelo litho namfowethu imibuzo landelayo bengibuza ukuthi mfowethu soyithola yini album elandelayo okay i-album-ke le engiyiphekayo njengamanje noko isihloko sakhona ngisigodlile ngoba kuseke kwaba khona lezi zinto eziningi esesike sazibona la onyakeni mawuqhuma mawuqala lapha kuba ngamagama nehloko kanjalo so ngibonile ukuthi no esama ayisigodle surprise alright ikode i-album yona nje izophuma nje ungaphelanga unyaka noma ngabe nayo show i-date exactly kodwa nje ngoNovember kona either lapha ko-15 hayi iyobe isikho uma sikule album yakhe entsha kaSolwazi wobani osebenze nabo kule album baphawucule singabalindele ukuthi mhlawumbe singabezwa beqhamuka kule album imvamisa ngisebenze nabaculi bangakithi nje okumxolisa umfowethu Khuboni phansi lempoza kana becini kuphinde kube uLajika laphenduka isoka yamantandokazi walapha kaMagcakeni khona futhi emzimkhulu sengimathatha njengombembe lamadoda amathathu labo esisebenza nabo nje cishe niyahlanganyela nabo ngoba nabangandaweni niyahlanganyela maqhamuka impindleni yena onke kanye kulungile asikho-ke lapho empini-ke vele into esingasondelani kakhulu nayo nje into eyimbi nje thina wathi nje ukuthi sicikoze kuphela ngepeni sidlala ingoma bajabula abantu kuphela silampe abantu abagulayo sivusa abalele ebhedlela kanjalo nosidika umfoka Ngubane ngibamba naye lapha kuma-backing sibamba sobabili umfoka Ngubane phansi esahlumbe lapha ngimthatha khona lo mpela awusintshontshele nje phela kule entsha yini esingayilindela kule entsha so nje mangizavelesa ngasho ngithi ngimthandile ukuthi aphuze yaphema akashaya inthethe eduze nami ngimthandile ukuthi aphuze yaphema akashaya inthethe ungasile lapha mina lo wami uyangazi noma ephuzile
mina lo wami uyangazi nongedakiwe mina lo wami uyangazi ukuthi ngintombi yakhe kulo nyaka ngisho kanjalo ke ngiqhama ngaleso sigqeke kanjalo angizongena kakhulu deep ngoba ngase ngingene kakhulu in details mhlawumbe uyosukuza ufisa ukuthi angikhiphe kwakusasa le album. Kulungile sibonane futhi ngokulandelayo. Sengiphethe linye iciko lika Maskandi. Kulungile ke kanti futhi ungakwazi ukutholana nami iqobo lapha ku WhatsApp 0744 91 39 69 0744 91 39 69 ubuke le screen sakho ngaphansi nazi inombolo lapho. Uma ngabe uyiciko lika Maskandi nawe uyafisa ukuba ingxenye yohlelo kulungile ungangithinta lapha ku WhatsApp noma uthinta ne production nazi inamba lapho ngezansi. Nginithanda ukufa nisale kahle.